Mbukelo khona ekhaya siyakhulekela emakhosini siyakhulekela. Imini okhuluma umprofeti wakho uDlamini umthandazi umfulo ongasho. Namhla ngilapha esigodlweni sami ngizokhuleka ngothandaza ngizonibingelela abuyela bakhona emakhaya. Kumcolo kulendela iphupho, kumcolo kulendela into ekhulunywa ngabantu abadala. Namhlanje ngizoshisa nansi impepho njengamanje. Ngicela ukuthi why le phepho ngiyishisa. Le phepho yena ngiyishisa njengamanje naye iyasha uyayibona embukelo khona ekhaya. Ngiyakhulekela bondlela sompisi ngiyakhulekela bongcobo. Masekhaya umama masekhaya okozala umama. Lali lebhayile entheni ngilithenge niyalifuna laphakathi bese ngilifaka ubucabelo ilona ke lele. Cela uvule futhi nokunye amaphupho amanye avuleka khanye hlahla ziye phambili. Ngaphela entheni yabufuna namhlanje. Nabo sengiphethe. Yibona lokho. Entheni yabufuna nifuna ubube khona. Nabo ukhona ke namhlanje. Yibona labo ndoda malambusa mbazo kodwa singabulali. Yibona lokho. Kufunani ke manje abantu abadala sinalala mathonga enalala ngasekho emhlabeni. Nazoke. Mbukelo khona ekhaya ngithe ngilele ebusuku namhlanje kwafika iphupho elithi abantu abadala bakhulume nami bathi yekela uhlale esitulweni na ukhuluma nathi. Sicela uhlale phansi uthole noma mhlawumbe into engaba ngumcamelo. Bese ufuna ibhayi libe nje lebhayi. Umbuyile umcamelo ngalo ubeke phansi uhlale phezukwalo. Uzokwazi mawukhuluma nathi sikuphendule senze lokho okufunayo. Bese uhamba uthenga ubuhlalo lokunto etho viyane ubuhlalo. Kodwa ke lobuhlalo ngeke uze ubuthole obuncane ethi sikufunayo uthola lobukhulu futhi uthenge bohle lobuhlalo obukhulu uze nabo la. Sengikwenze lokho mbukelo khona ekhaya njengoba ungibuka sengibika manje ngibika lobuhlalo njengamanje njengoba ngibona la ngibika nale bhayi leli. Le bhayi ngithengele nale bhayi. So la khathi ngemcamelo uthengele futhi nawo. Sekuyaboya ke bulelelo khona ekhaya ukuthi lo abangitshele kona abantu abadala ngikwenze ngendlela efanele. Ngiba ukubona njengamanje sangikwenzile lo khona ekhaya njengethunywa ngabantu abadala. Ekufuna ukusho kuwe mbukelo khona ekhaya ukuthi iphupho yinto ekufuna ukuthi uyilandele mawutsheliwe. Ungachaza ukupheka ukubuza kuphela shokuthini iphupho ukuthi shokuthini iphupho ukuthi shokuthini iphupho ukuthi no into eseyikhulunyiwe kuwe watshelwa yafika emadlebeni akho wayiboniswa yenze uyilandele. Mbukelo khona ekhaya ngabuhlalo ngibutholile. Namhlanje ngicela singene enkulumeni efana naye. Kusuka namhlanje mina Dokotela Dlamini Mthandazi ngizophumelela phambi kwabantu, phambi kwezitha, phambi kwabantu abafuna ukuba phambili nempilo. Ngizophumelela ngendlela engifuna ngayo mina. So nawe ngicela namhlanje uphumelele ngendlela ofuna ngayo futhi nawe. Ukhohlwe ngokwenzeka emuva, ukhohlwe ngento eyisho ngabantu isho nawe uphumelele, uyoba nebhadi, uzube nengane, ekuzoshade, ekulotsholwe, ekuthola umsebenzi, uphakame esikhundleni, ekuzube nemuzi, ekuzube nemoto, ekuzube nendoda, ekuzube negirlfriend. No, ubecela lokho, ekuzube nebhizinisi, ekuzovula inhlahla zakho. Namhlanje mina ngithi ngiyayivula ini inhlahla zakho. Wena kazibule egabeni lakho Jehova amandla amkhwisa beka kuNkulunkulu phakade kuNkulunkulu ongcwele. Ya, khuleka Jehova amandla amkhwisa sabeka kuphela ukuphila ngikhwele inkazimula umbukelo khona ekhaya. Southland, Botswana, America, Zimbabwe, South Africa wonke kuNkulunkulu ongcwele khona abagulayo khona basemajele. Jehova amandla bakhulule njengamanje emkhulu esabeka. Afuna umsebenzi ubuke sengibabalile njengamanje babuphumele ngongcwele menkazimulo. Osiyaphakade inkosi namandla. Ngikhwela phakathi eSoweto, eThekwini, eEmelo, Jimiston, Witbank, Pitritif, Phongolo, Freehead. Indawo ezindawo ngiyakhulela inkosi amakhosi. Bakuvuke ukhanya lapha phase empangeni. Ngalo uzomhlaba Jehova namandla kuNkulunkulu phakathi kongcwele. Inhlanhla sekulu. Awumbukelo khona ekhaya njengamanje inkosi yamakhosi. Uyaphila ngikwenza sezulwini. Uyaphumela moya ongcwele. Uyayibona impumelelo yaphambili. Uyayibona inhlahla. Lento zakhe zavalwa inkosi yamakhosi. Ayesithunywa ngongcwele ngaphasona. Ngiyawuphisa abantu abagulayo. Nabaseyithina mfana bami bayophila. uNkulunkulu phakathi kuNkulunkulu ongcwele. Liyoze kulunga. Usanamandla Jehova namandla mkhulu esabeka. Ngiyakubona ukukhanya ngiyayibona impumelelo njengamanje inkosi yamakhosi. Ngike kubunyama okubi sekuyakhwehla nje sezulwini. Sikhulekela ungahlupheki. Ungabi futhi zinjinga, but sikhulekela ini impilo engqono. Lapha emhlabeni ngoba sanjike kakhulu ngeke sikwazi ukuthi sibaze abanye abantu. Sozathi thina
wathi izobe si-rich. Kodwa Nkosi yamakhosi masingalambi basahlupheka. Bale seswele kuphela kodwa singahlupheki. Nkosi yamakhosi siphakamise nabavalo abangakhona labalala abangakadli bapha ukudla Nkosi yamakhosi. Bapha ingqondo baphela ukuphila. Usenze Nkosi yamakhosi sibe nehawu kubantu abahluphekile. Jehova labadla uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu ogcwele iyakhuleka ngize kuluka. Live lakho liyaphila. Libuke lokho lekhaya ophiliswa. Bese uyethembela umkhulu wethu ngubekile njengamanje. Bese kwenzeka imanga empilweni yakhe. Nokugula uphethe ikhanda ofehla ibhuluke sishwa sakhe Nkosi yamakhosi. Athatha ibhuluke lakho sephakade. Haleluya. Buke lokho lekhaya. Sekukhulile ngathandaza. Ngingumuntu okholwa kakhulu ebiyonini njengoba ngisayona nginebandla futhi. Sathi uNkulunkulu buke lokho lekhaya akaniphilisa, anikhanyisele, anivikele. Ninenze inkingeni elifuna inhlanhla yonke sengikubeka konke sengikubalile. Ayikho into yokwenzela abantu bakuthande. Wenza kahle abantu bakubeka emabala. Wenza kahle abantu bakubeka emabala. Ngithi mina ngiyomela ngendlela engifuna ukuphumela ngayo. So mbukela ukho lekhaya nawe la khona uyawuphela ufuna ukuphumela ngayo. Ela nduku yabikele induku yabeseza yona. Ngicabanga esontweni. Ngimuntu ohlonipha kakhulu futhi nesonto. So mbukela ukho lekhaya ngicela kusho ukuthi make siyibambe lento yokuthi sifuna ukuphumela phambili thina nawe. Nawe nobani ngicela kuba ngumngani wakhe. Nobani ngicela kuba wakubo. Ngithibile kukhona abantu abasizongiphupha mina baboniswe ngami kakhulu. Okusakukhulu okuzayo. Ngisenzonenza izinto ezingaphezulu kwamandla. uNkulunkulu kukhona ezangenzela kuwe nabakithi bazovula okwavalwa. Amathonga angiphethe, izidalwa ezingiphethe zawukhayisa yonke amagedi avuleke kuphila abantu. Nge4 zika September ngibe ngilapha eSoweto kuseni ngo9 o'clock ngibe sengifike eSoweto eDiepkloof eSoweto. Ungafona ufole ubani baba ubadikizela. Umadikizela uyokwazi akudirect akuthathe akubeke kini lapha ngibe ngikhona khona lapha eDiepkloof eSoweto. Inombolo kaMadikizela ithi 065 82 95 109 065 82 95 109. Inombolo kababa bani Madikizela eDiepkloof nge4 September ekseni ngibe ngikhona khona. Buke lokho lekhaya. Ngithi uNkulunkulu akubusise babe wavalwa kanti ngumlapho endabuko asifuna sishwa sakho hlahla zivuleki connectana noDR la mina umthandazi ngomkhuleko uyethembele munkude uyawuphiliswa la ekhaya ikhona ikhombo athifakala amanzi iwasho konke siyakufakela eposeni kufike ku inkosi ibusise embuke lokho ekhaya yonke indawo umhlaba wonke ejile ngithi uNkulunkulu anithande ngeqiniso futhi nani nithande ngeqiniso lihloniphe. Goodbye. Lale kahle babula bakhona emakhaya niphuphe kahle. Ngiyanithanda njengomthandazi wenu uDlamini ngithi I love you. Wonke umuntu okhona umhlaba ngiyamthanda. uNkulunkulu ambusise njengoba nje sengibeka isandla ngithi uNkulunkulu alale nani babukela bakhona emakhaya. Nkosi yaphakade Nkosi namandla mongcwetshe namandla mkhosi abeka lala nabo baphilise bavikele Nkosi yamakhosi bekhona ukuphila mongcwetshe uNkulunkulu aphakade ubukele okhona ekhaya ugula ingane yakhe engakwazi ukuhamba engaphumeleli naye akaphumeleli. Ngithi ngalesi sandla sami lesi Nkosi yamakhosi Jehova namandla uyawuphila ingane uyawuphila futhi ngibukele khona ekhaya aphiliswe kube khona ukhanya igama lakho zephakade. Haleluya.